Bese ngiyodwa sesibonene shashade sizolana ibuza umbuzo ezingenza ukuthi uhlula abantu abaningi uphendula ubuza ukuthi manini-ke shuthi-ke thina somasha unyaka wonke ibethi zangumashwa phela unyaka wonke cause shuthi simisa yonke into phela iy'mpilo ziyami noma kunjani accordingly insizwa lena ngifuna ukwanda khona amagama. Yabona elinye iqiniso bafethu enelisabayo mina engingasabi ukulisho ngoba vele mina angisabi umuntu. Ande eminye la-ke mina angisabi umuntu. Ungangithuka futhi ugxeka umzimba wami ungibize ngayo yonke into, ungibize ngegundane, ungibize ngentibane, ungibize ngani, angisabi umuntu nje mina. Bafethu asikwazi ukuba namamashi unyaka uqala uze uyophela. Usemgwaqweni uyamasha kudliwane ekhaya. Ikhokhwa ngani irent? Akwazeki bafowethu ngaba namamashi unyaka uqala usiyophela imashi kuphela. And the most painful part about leyo mashi leyo ukuthi kube nabantu abazuzayo ngayo wena uzuzi lutho. Wake up. I saw a video osomathekisi base-Harding the day kunemashi laphayana be-complain ukuthi no you're supposed to tell us ukuthi kunemashi in. I felt the pain of the taxi drivers of the taxi industry. Ngayizwa ipain ishaya phakathi ukuthi uma kuzokwenziwa imashi bayaphoqeleka ukuthi bathathe imoto bayoyipaka erenke. Imoto zingasebenzi, itolo livaliwe, isiphithiphithi sabantu asikho ngoba abantu beza kulezi itolo esuke zikhona endaweni. Mayivaliwe abantu abezi basaba futhi namamashi ukuthi mhlawumbe abanye bazochaphazeleka bathelwe igazi bazolimala. Bahlala abantu emakhaya. Kumele bo driver bapaka imoto erenke. Abesethu ngizwe othi uyaphazamiseka ngalento esiyenza shoot akusiyena wala eSouth Africa ngoba sonke siphazamisekile. But the most painful part there ukuthi uthi uphazamisekile wena kodwa ngalento enzakalayo uyahlomula wena. Sinibona niphiwe imoto. Sinibona nikhipha i-account. Nithi nifuna ama-donations umsebenzi uyasinda kodwa asikaze sabona nidisclose ukuthi le mali esikhishiwe imalini isebenzani. Akuna treasury, akunamuntu oshoyo ukuthi kukhisha imali engaka isebenza lokho nalokho. Nama-social media accounts, platforms, YouTube and Facebook enmonetize khona. Niposta lezi zinto niphinde nithola imali ku-social media ku-internet Meta, niphinde futhi nithola ama-sponsorship, nithola ama-donations. Anikaze nidisclose ukuthi imalini elisuke niyenzile lapho. Athi ungizwe mina angasenginenyaka ezingaki ngingamazi umuntu wesifazane enqunu angilali ngisho nakwapha egcineni noma kunjalo imali uyayithola ngayo yonke lento. But the people who are following you abatholi lutho. Bafowethu kahlele ukudlalwa abantu. Kahlele ukudlalwa abantu. Awazi uqala unyaka umasha kuze kuyophela unyaka lokhu uyamasha but awutholi lutho ngaleyo mashi leyo kodwa kunabantu abazuzayo.